Namuhla sizokhuluma ngempepho, impepho ngokuhlohlokana kwazo. Kubalulekile ukuthi uwazi ukuthi impepho njengoba zihlukahlukene kanje zinamagama ngokuhlohlokana kwazo ukuthi zisuke zimele ini, ukuthi uma ngabe uphahla uzokuphahlela ini. Kuyenzeka ngesinye isikhathi ukuthi uyaphahla ungayitholi impendulo noma uthi ukuthi abangina bakulaleli, uthi ukuthi uzofulathela kanti cha wena uphahla ngendlela engasiyona. Kubalulekile ngokuphahla ukuthi umqondo wakho ube clear. Yokuqala le balekile ungabe lezi izinto ozoziqabanga why uphahla. Umqondo wakho ngofoka sekuphahleni. Ngikuthule ngakubona ngizoyika nje phezulu ukuze ngokucacisele ukubiyele futhi ngobehluko ukukhona ngoba phela uma uphahlela ukubonga usuphahla ngendlela ethile futhi wezibebethile. Uma uphahlela ukucela, ucela umsebenzi, ucela ingane, ucela umshado, ucela ini, usuphahla ngendlela ethile futhi wezibebethile. Uma ngabe uphahlela isithebe usuphahla ngendlela ethile futhi wezibebethile. Uma uphahlela emanzini usuphahla ngendlela ethile futhi uphahla ngempepho ethile. Kanjalo nasentabeni akufani. Njengoba kungafani ukuphahla umphahla wasekhaya nomphahla wasesigangeni nomphahla wasemanzini, noma ngabe umphahla wokucela, noma ngabe umphahla wokubonga, noma umphahla wokuvikeleka. Kuyenzeka isikhathi usithole usempini ongayazwilwa kanjani, usufisa bakelesi bakulekelele ukuthi bakulwe leyo mpilo leyo. Ukhumbule ukuthi namadlozi ngokuhlukahlukana, sinamadlozi amahle, sinamadlozi amabi. Baye bethi-ke elibi idlozi libi alifuneki. Mina njenganyanga yamacala ngiyakuphika lokho. Idlozi elibi nalo lihle ngendlela yalo, liyafuneka. Nikhumbule abantu bakithi ukuthi ububi hlala hamba nobuhle, nobuhle hlamba ngobubi. Yonke into ihamba ngabili. Ayikho into enhle engenabubi ngaphakathi, ayikho into emfisa engenabuhle ngaphakathi. Idlozi elibi uyayiphahle uma ngabe usenkingeni, uthola usesizini oluthile, nazi izizazikuvukele, izizizisa zihlanganele emsebenzini bakuhleba ngawe, afuna ukukuxosha, usenkingeni awazi ukuthi wenze njani. Uphahla namadlozi amabi, ngoba amadlozi wempi, amadlozi akhohlakele, amadlozi anegazi ezandleni ukuthi uhambe yokulwela. Kodwa ufuna ukwazi ukuthi waphahla ngayiphi impepho nokuthi wabiza kanjani. Uma ngabe futhi ucela ufuna umsebenzi, awukwazi ukemsamo uyofika ukuthi ufuna umsebenzi ngendlela efanele ukuthi uphahlele ekhaya kunethe ukuhlatshwa imbuzi nenkomo. Cha, kunendlela specific, indlela ethile yokuyocela umsebenzi oyisemkhulu bakho. Sashiphile emadlozini, kumele wazi uyangayiphi impepho futhi uguqa kanjani, ubiza liphi idlozi. Ukhumbuse amadlozi ayahluka, kunabanzawo, kunabangoni, kunamanono, kunamagele, kunatimbebebe, kunamadlozi amabi, kunamadlozi amanga, kunamadlozi akawomalume, kunamadlozi akawobaba. Ngokuhlukahlukana kwawo, njengoba hlukile usho ukuthi nemisebenzi ayenzayo ihlukile ayifani. Uma uphahlela ukubonga, uthenga imoto noma uthenge imuzi, kubalulekile ukuthi uwazi uphahla kanjani ngayiphi impepho. Noma ubika ingane noma ubika umuzi, uphahlela nje into yokubika. Kumele wazi ukuthi ubika kanjani, uphahla kanjani futhi ngayiphi impepho. Ziyahluka, azihluki nje ngoba kuhlukela nje igama. Cha, zinemini ngedeep ngaphakathi. Yamacala ithi bhala lapha comment section ukuthi wena waziphi impepho la nokuthi bezibezana ukwenze njani. Yes, any video, please press the follow button, press like uzokwazi ukuthi uyangasuka isikhathi uma ngabe singenile. Silapha ke manje. Lena impepho yamawele. Kunendlela ethile ukuyisebenzisa, kuyisebenzisa abantu abathile, sisetshenziswa wonke umuntu. Mangizwe ngakho bakhona ukuthi nina niyazi la ini ke. Bese sibe le impepho yesigaba. Kunendlela ethile ukuyisebenzisa futhi ukuthi uphahlela imali uyisebenzisa. Mangizwe ngani futhi. Bese sibe le impepho yamadwala. Kumele wazi ukuthi uphahla makwenze njani futhi uya kuliphi idlozi masimoshise yona. Bese size kulena impepho yomfula, impepho yamanzi. Kumele wazi ukuthi nayo uphahla makwenze njani futhi kuliphi idlozi maya kuyo. Mangizwe ngawe nayo. Ziningi impepho kaMkhulu nebezenyanga amacala ngokuhlohlokana kwazo. Kumele ukuthi wazi ukuthi uphahla liphi idlozi futhi uphahlela ini. Yiziphi impendulo ulindele ukuthi uyithole uma ngabe usuphahlile. Imapha amadlozi athi walindele wena njengomuntu osuke uyophahla edlozini. Angikamuthi nomuntu ongasuka uyophahla ngazi uphahlela ini. Uyazi uyacela, uyazi uyabonga, uyazi uyakhala, uyazi uyenza ini. Wena wazi usizo lwakho lapha ekhaya. Mina ngithi kuwena kubalulekile ukuthi wazi uziphi impepho, ushisa makwenze njani futhi uphahla liphi idlozi. Uma kwenze njani, uma ngabe uyadideka lapho press follow button yezinye video ezobe seyichaza kabanzi ukuthi umhlahlandlela uthola kanjani. Amacala seyidilika ithi ukhumbule sekuyanga nasixazululo.
ukuthi ibe inkinga kusho nesicazululo.